inqoba khona kube ikhona ke lo engasho ke ukuthi lento injani iqinile, lento inamandla, lento iyaphila ngoba ibonakala ngesikhathi inqoba, ngesikhathi idlula, ngesikhathi iphumelela ezimweni lapho kunzima khona. Uma iBhayibheli ke ikhuluma kumaKristu kule ncwadi esifundile, incwadi yabase Efesu ethi uPawula elokugcina, qinani enkosini niqine nasemandleni ayo amakhulu. Bazalwane, uma singakabhekani nezimo ezibucayi, singakabhekani nezimo ezinzima, singakabhekani nezimo ezibukhuni empilweni, ngeke sikwazi ukubonakala ukuqina kwethu. Kodwa ukuqina kwethu kuzobonakala sesitshela ukuthi asiqine, siyobonakala siphasa ukuthi siqinile uma sibonakala sidlula, siphumelela lapho kade ungacacanga ukuthi sizophumelela khona. Lapho sidlula sibonakala siba namandla lapho engacacanga ukuthi singase sibe nani, sibe namandla khona. Yilapho sobonakala khona ke sidlula kulezo zimo ukuthi impela sinjani qinile. Ngoba ukuqina kwento awukwazi umane nje ukubheka ukuthi iqinile, kodwa kufuna itest, kufuna isivivinyo, kufuna ukuthi kube khona lapho izoyiswa khona lento iyocrashwa ukuze kubonakala ubustrong bani bayo. Izobonakala uma ibhekene nezimo ezizabe zicrashe, zicindezele, zihlakaze, zicubuze, ibonakale lapho ukuthi strong umidlula kulezo zinto ingacrashekanga. NamaKristu athiwa awaqine, kodwa lokhu ukuqina kusho ukuthi awaqine alungele azi ukuthi aya esibhulweni, aya lapho ezoke acrashwe, anyathelwe, alinyazwe khona. Ukuqina kwawo kuzobonakala uma edlula kulezi zinto. Uma singamaKristu bazalwane, sibhekana nezimo lapho kufanele siyonyathelwa, kufanele siyocubuzwa, kufanele siyogaywa, sigaywe osigayayo kuze kubonakale sengathi usiqedile, agaye kubonakale sengathi ulimazile. Kodwa amaKristu azobonakala evuka kuleso simo, abonakale wona evuke nequality engcono, ngoba lokho kugaywa kuwenze qeda abanjani aqina kakhulu. Ngoba sizobonakala amadlula kulokho kugaywa. Sizofaniswa nomama, omama basemakhaya bayazi ukuthi mawulungisa ummbila wakhe ikhwebu, ufuna ukuthi uzibonakale kahle, uthola ummbila okuyi-final product yasensimini, kade uvuna ummbila, thatha lezi ikhwebu uyihlohle esakeni, ulivale, ulibophe kahle isaka. Obonayo angathi uyawubulala lo mmbila, awunanhloso enhle ngani ngalombila, mayibona ufaka qeda uvalisise, ngoba kufunakala ukuthi mawuvala uthi uma ususebenza lombila lento ovale ngayo ibinyibilika, angeke uveze umphumelo njani omuhle. Ngakho ubophisisa uqinise ukuthi mawenza lo msebenzi kunganyibiliki, kungaqaqeki, ngoba uyokwenza umsebenzi lapha ya. Mase ubophe kahle uyofuna isibhulo sakhe esihle osaziyo, ngoba uzowuhlalela aguqe ngedolo umama, asibambe ngazo zombili isibhulo sakhe, eselibekelani isaka, alizabalazele ngalesi sibhulo, alizabalazele ngalesi obonayo engazi ukuthi kwenziwani,
angathi hawu waze wadaleka umonakalo ngendlela umama agalela ngayo lapha egalela uyabhula thina sihlale savele emakhaya uyabhula awushawuvuthuke hlukana ummbila namahleza afa amahleza abe imvuthu ewavuthuza ngoba kufunakala mayikhipha la kube kusekhona ummbila osasele emahlezeni kufanele athi mayikhipha la ummbila ubusuwodwa amahleza esewodwa esevuthuza wawuvuthuza wawuqeda wawuthinya athatha aphumele ngaphandle ayowela ukuba kubonakala amakhoba aphume sala ummbila omuhle azongena nawo esewuthwele ngeqoma endlini. Uma ke singamaKristu bazalwane sikuleso simo masiphila sila emhlabeni sisesimweni sokuvuthuzwa sisesimweni sokushaywa sishaywe obona sishaywa aze athi sengathi siyabulawa no kuzohlola ukuqina kwethu kuzohlola ukuma kwethu kuzohlola ukuphila kwethu kuzohlola ukuthi siqine kangakanani lezi zinto ezizakwehlela uzocabanga wena ukuthi uyabulawa kona ukubulawa kodwa uyavuthuzwa ukuba kuphume isivuno okuzongenwa nasendlini ngokujabula sesihlatshelelwa ngekhwele kutholakala isivuno esihle umama esebuya lapha kokwela ligcwala iqoma elibeke ekhanda engena endlini ngena ngokuthokoza ngoba usesiphethe ini isivuno esivele ensimini kodwa esidlule phi lesi sivuno esidlule ekushayweni esidlule kuvuthuzweni esidlule lapho sishaywa sengathi siyabulawa uthi Pawula elokugcina qinani enkosini nasemandleni ayo amakhulu simelwe bazalwane ukuthi empilweni sizimisele ukuba siqine enkosini siqine sivuthuzwa siqine sishaywa siqine izinto zingavumelani nobani nathi siqine izimo zingasiphikise empilweni kodwa sithi siyazi ukuthi sisesikhathini la sivuthuzwa khona uba kuvele isivuno esisona sona uthi uJoshua qina umesibili qina unesaba ngoba uNkulunkulu ukukhethile ukuthi ngawe laba abantu bazokwenzekani bazolidlifa uNkulunkulu alabela bona elabela ngoyise wena uzokwenza uba laba abantu bafinyelele efeni uNkulunkulu abalungiseleleni lona ngakho kuwena kudingekani qina ngoba wena uzokwenza uba laba abantu balidlifa uNkulunkulu ababekele lona kuxhomekeke kuJoshua namhlanje ngalesi sikhathi ekhuluma naye uNkulunkulu ekhuluma naye uMose seza kufa kwakuxhomekeke kuJoshua ukuthi uJoshua aqine amesibindi angesabi yebo la angesabi ezinye izinto zilimala ngesikhathi esinjani bazalwane ukwesaba kuthatha yonke into yethu ukwesaba kusiphuca izulu ukwesaba kusenza singafinyeleleki usisweni uNkulunkulu abefuna sifinyelele kuphi kuzo sidinga ukuqina bazalwane sidinga ukuqina sithi uNkulunkulu uthe ngami kuzizofezeka ngami zizokwenzeka izinto ngami lokho uNkulunkulu akuthembisile kuzophumelela ngoba mina ngizokwenzeka uma mina ngiqina ekuseni namhlanje khuthaza bonke abantu besilisa nowesifazane omncane omdala insizwa intombi
namhlanje sikhuthazwa ukuba senze njani? Qina. Nawe mise zakhe inyawo inamathele phansi emhlabathini. Yebo bazalwane. Asifune nini bazalwane? Asifune indawo. Kufunele inyawo ini. Asikwazi ukulwa simphezulu kwamatshe. Hlela kuqala manje unyawo luzobaphi. Ngoba sifuna ukuthi sinamathele senze njani sime siqine, Hlela yini funela unyawo indawo. Ungathi uqinile kanti usekhona itshe phansi konyawo lwakho. Awuzukwazi ukilwa lempe. Funela isikhala unyawo. Lumkahle. Ngoba la uzolibeka khona. Yabona uzolibeka khona. Sizohlala khona ungaphinde lwenze njani? Lusuke. Ngoba sizo-applya yonke iforce esinayo. Sizo-applya onke amandla esinawo ukuthi mangimila ngizophusha lokho engikuphushayo kuze kwenze njani uwe phansi ngingawanga mina. Kudinga sonke sime kanjalo. Sifunele unyawo lwethu ntombi insizwa, mama baba, khehla gogo, funela unyawo lwakho indawo la uzolumisa khona ukuze sime siqine bazalwane. Ngoba kudinga ukuthi senze njani? Uthi lo mbhali qina, ungagudluki, ungamuvi ngakwa left noma ngakwa right, unganyakazi, ungagudluki. Yikho ngifuna nje indawo la uzoma khona, ngoba siyi ngakwa right asizukuya nangakwa left, sizoma la siqine size sinqobe lempi. Asizugudluka bazalwane. Akuzukuthi maye sibambile busafunela ukuthi ngingayani ngakwa left noma ngakwa right ngingenza ka, akuzukwenzeka. Ngakho funela inyawo zakhe indawo, ungenzi njalo, unganyakazi, ungagudluki ngakwesokudla noma ngakwesokunene. Yima uthi ma ume kanjalo uyoba nempumelelo kukho konke ozokwenza. Impumelelo injani bazalwane? Ikhona. Impumelelo ikhona. Ma ungazuyithola impumelelo, hayi ukuthi izobe impumelelo ayinjani? Ayikho. Impumelelo ikhona. Kodwa kudinga ukuze sithi masifuna impumelelo yethu sime kahle, sime siqine bazalwane, silwe lempi, siphumelele kukho konke esikwenzayo. Uthi Paula verse 12, ngokuba asibambene negazi nenyama, kodwa sibambene nemibuso namandla nababusi bezwe balobo bumnyama nabawomoya bobubi emkhathini. Ngakho ke hlomani izikhali zonke zikaNkulunkulu kuba nibe namandla okuzabalaza ngosuku olubi, nalapho senifeze konke nime. Uzama ukuyichaza uPaul impi esibhekene nayo maKristu, zitha zikaSathane. Amen. Thandwa zezulu. Impi esibhekene nayo bathandekayo, sibhekene nempi yobubi, usho njalo. Sibhekene nempi yobubi lapha empilweni nasemkhathini. Sibhekene nempi yani bazalwane yobubi. Ngakho kudinga senze njani? Sime siqine masisalwa nani nalempi. Simelene namandla, simelene nababusi, simelene nomoya bobumnyama emkhathini. Athi kuPaula, imani niqine bazalwane, ukuze nibe namandla okwenze njani? Okuzabala. Uma lempi iqine ngangokuthi asikwazi ukuyihlehlisa ngalesikhathi izobamba namahlanze, kodwa thina esethi isinqumo asihleshi
akuzuba khona la sobambana nalempi sihlehlisa unyawo yikho nifunela indawo unyawo ngoba mawubeke lapha asuke zenama asihleshi asuhlehla bazalwane uma siyehlula sizomuva siyaphambili ngoba thina ngeke sibuyele phi asibuyele thina emuva amen gijima nami sibuka incwadi ka-Amos sahluko 5 incwadi zabaprofethi abadala o abancane umprofethi omncane abaprofethi abadala chapter 5 verse 10 and 11 mawufikile kuyona uyifunde incwadi ka-Amos chapter 5 uverse 10 no verse 11 uthumele mawuyibamba bayamzonda ofakazela ukulunga esangweni okhuluma ubuqotho banengwa nguye ngalokho ngokufana ninyathela abampofu namukele kuye isipho samabele noma nakha izindlu ngamatshe abaziweyo aniyikuhlala kuzo nokuba nitshala izivini ezinhle aniyikuphuza iwayini lazo impi esilwa nayo uma uAmose eyichaza yena ngesikhathi sakhe ngesikhathi ekhuluma uthi silwa nempi yabantu abanjani bazalwane abazonda iqiniso silwa nempi yabantu abazondani ukulunga abantu abangasafuni ukulunga abantu abangasalifuni iqiniso bayizitha zenu maKristu amen futhi sisempini nalabo bantu mabendali ke bazalwane bengasalifuni ini iqiniso ongalifuni iqiniso uyisitha sethu amen sinezitha ezingalithandi iqiniso esiphuma siyohlasela kuzo ngenhloso yokuthi sizehlule sizebuyisele eqinisweni abangakholwa laba sinezitha ezingalifuni iqiniso esike sahlasela kuzo sazehlula zabuya zeze eqinisweni kodwa zabuye zalenze njani iqiniso zalishiya kwathi kade benathi sesithi sibenze njani sibazuzile sebeseqinisweni ababe besalifuna ini iqiniso sebeyini kithi njengoba bengasalifuni iqiniso sebeyizitha zeqiniso ngoba basalifuni iqiniso akukhathalekile ukuthi siyabazi akukhathalekile ukuthi salala nabo akukhathalekile saphuza nabo iti akukhathalekile sacula nabo number 18 sithando akukhathalekile ukuthi sake sebelifulathele ini iqiniso lokhu besifulathele iqiniso sebeyini kithi phela nibuye ningazi nini nibuye nixakeke nini anazi ukuthi yini le mpi aniyazi ukuthi isukaphi le mpi kade esho labo yini kodwa yini le xake kangaka enye into exake kakhulu balishiyile ini iqiniso bayamzonda futhi okhulumani bayamzonda umuntu okhuluma iqiniso mawukhuluma iqiniso ofuna ukubulala bayamzonda ofakazela ukulunga esangweni okhuluma ngobuqotho banengwa nguye nampa abantu okufanele simelane nabo njengoba sebephenduke baba yini baba izitha zeqiniso kufanele silwe nathi nabo bayalizonda iqiniso thina sofa nalo uthi Petro so yaphi inkosi ngoba masisuka la amazwi okuphila kubani phozo yaphi ngoba iqiniso likubani
ngeke sisuke thina eqinisweni noma singazondwa siyofanele iqiniso liseyifubeni zobani zethu kushiwo nomlando wethu ukuthi laba bafile befa bezondwa ngoba befela ini iqiniso baze bafa iqiniso lingakubo belilwela ukuba bangalishiyi bangathuqwa futhi laba asebelilahlile ini iqiniso uthi futhi uAmose verse 11 ngalokho ngokuba ninyathela abampofu namukela kuye isipho samabele noma nakha izindlu ngamatshe abaziweyo nikuhlala kuzo nokuba nitshala izivini ezinhle anikuphuza iwayini lazo abantu abamelene neqiniso bamelene futhi nesibusiso sikaNkulunkulu akuzona izathu nje siyabazonda nathi bazalwane kodwa sisuka kubona simelana nabo ngoba futhi abasenani bazalwane abasenasibusiso sikaNkulunkulu abasenasibusiso bahamba bengasabusisiwe uNkulunkulu abantu abamelene naye neqiniso bahamba isibusiso sikaNkulunkulu sesingasekho kobani kubo yikethi nine nizonda abampofu ninyathele phansi umuntu olungileyo uthi niyakha nakha ngegazi labantu niyakha nakha ngomnotho ozuzwe kabi namhlanje liqiniso elinye lilahlwe ngoba abantu bafuna umnotho babona indlela ezimfushane ezizobenza bafinyelele emnothweni balilahla iqiniso bathi iqiniso mabambezela iqiniso alizubasiza ngalutho ngakho manje sebefuna ukufinyelela kuphi emnothweni thina sidinga sambe kancane sambe singenawo ini bazalwane sambe singenawo umnotho kodwa sibambe ini singasidedeli bazalwane basilima njengenkawu bambe iqiniso besilima njengenkawu besilima njengenkawu bambe iqiniso besilima njengenkawu inkawu ibambe impuzi inkawu mawufuna ukuyibulala inkawu isilima inkawu ufuna ukuyibulala vula ithanga ngesandla senkawu izafika inkawu ifaka isandla izwe ukuthi kukhona izinto lapha iyazi ukuthi khona ubuthumbu lapha ngaphakathi ibisibuza ibambe inkawu izama ukuphuma nabo njengoba sisazeje isandla ngeke sisaphuma isandla sefuna igedele lokhu nginciphisa isandla kodwa inkawu mayike yabamba ithi ngabamba inkawu ithi sengiphuma nako ngeke futhi ngikudedele ngihamba naso engqondweni sengikutholile hamba nako manje noma ungaqhamuka wena izama ukukhipha lento singazifi inkawu ife nethambo esandleni uyishaya idedele inkawu la isinkosi yami ngiphunyule ngiphuphe kulo muntu ngibaleke kodwa ngeke idedele iyozifa inkawu ifike igqoke kanje asibe ney'nkawu bazalwane iba silimi njengani bambe iqiniso ungaphinde phinde usidedele iqiniso ngoba abantu balidedelile iqiniso bazalwane befuna ukubamba umnotho uthi la uNkulunkulu ngalo mprofeti noma nakho izindlu nizakha ngophondo lwendlovu isekuyini izinga eliphezulu lokwakha phezulu suwakha nge-ivory awusakhele nje ngegolide nangani wakhe ngani manje wakhe nge-ivory manje ake into encane ngeke uyizame ezwane
Ayontelula into zomacaphuna benjani manje lezi zomacaphuna kusale manje abantu abathi bathe ngizokwakha ngongakhi imuntu ngizokwakha mina nge-ivory yabona kukhuni kanjani ukuthola uphondo lwendlovu khuni kanjani ukuthola uphondo lwendlovu uma usuzoze wakhe impela kuficwe ngophondo wathathaphi ngamalini noma nakho izinto ey'njalo ngoba nisenasibusiso uNkulunkulu ngeke nihlale kuzona bantu abalahle iqiniso noma bangaphakama kangakanani kodwa ngeke lokho baze bakujabulele ngeke lokho baze bathokozise empilweni zabo ngoba balahlile iqiniso balahle isibusiso sikaNkulunkulu ngakho siyalwa ukuthi asenze njani ntwaza asimeni siqine ngoba simelene nje nezinto ezilula simelene nezinto ezinzima mase kumelene nemali kumelene nobunzima obukhulu yabona mina njengoba ngisebenza esikoleni ngidinga imali high and low I'm telling you imali ngidinga high and low isikole njengamanje sidinga isponsor esizokwenza ukuthi isikole senze njani siqhubeke mangafika umuntu ethi sesifikile nayo imali iyona nto vele ngiyifunayo manje ukuze isikole senze njani siqhubeke yabona manje ukuthi mangizothi futhi kulesi simo sokufuna imali ithi imali ingatholakala funa mina ngibe isilimo esibabelele eqinisweni abaziyo bathi akazi lutho uCulu sebeke basho kaningi bathi uCulu udinga abe soft ngoba yena he is in the middle phakathi kwamazinyo yena funa ithambise njengoshingama ukuba dliwe yibononke amazinyo wonke umuntu ofuna ukumnqakafula afike ethambile ukuthi amenze njani uCulu amhle njengobani amhle njengoshingama ngoba uCulu ufunakala wonke umuntu ofikayo akhuluma ulimi lokuthi sondela afanele uCulu aphelisa abantu nginalelo cala mina lokuthi angikho right ukuba ngibe lapha esikoleni ngoba ngidleki njengani ngilikhuni abanye bayahluleka ukungidla ngiyithambo abanga uthi ahlafuna umuntu asube yithamba balele banoshinga ukuze bonke abantu basondele baze bafake hayi ngeke kufakwe imali erongi ngone uvalwe bazalwane ngone uvalwe ngone uvalwe kunokuthi kuvulelwe ukabulahlwe ini iqiniso ngoba inkawu leyimina isifakile isandla ayikakhiphi bazalwane ayikakhiphi simelene nezinto ezinjalo bazalwane sidinga ukuthi senze njani bazalwane siqine sidinga siqine nawe endawana nenithile la ukhona ubhekene nalesi simo uyalwa nalesi simo ufunakala sonke sisukume senze njani bazalwane sime ngeenyawo siqine sivikele lenkolo sivikele lolukholo sivikele labantu bakaNkulunkulu senze leli bandla ukuba liyothola lokho uNkulunkulu alibekele kuphi khona ezulwini kukhona uNkulunkulu akubekele leli bandla ezulwini kodwa kudinga abantu abazokwenza njani abazoqina bame banganyakazi bahole naleli bandla nalo leli bandla lenze njani bazalwane lime bahole ibandla elingesiwo umhlanga bangaboni ibandla elumhlanga umhlanga ulala ngala makuqhamuke ngala ulale ngala uwazi umhlanga ukuthi ubheke ngala ngoba noma kuyale uyalala umhlanga uvukume qhamuke namhlanje kuyale ulala umhlanga uvukume awazi umhlanga ukuthi ubheke
Asimeni sibe strong bazalwane, sibe qotho. Yeah. Sakho thina sana lento two backbone. Ithambo lelo mgogodla. Yilo leli thambo elenza singakwazi ukugoma senzela. Sekuphelile nje akusazulu. Sekuphelile. Sengiphuka mangithi ngizama ukuzulela. Ngoba lingibambile ithambo. Selingibambile ithambo lomgogodla. Sengibambile ithambo lomgogodla. Sakhiwe ukuze sikwazi ukuthi sigobele ngancane. Siyavuma manje. Uyabona sengingiphi? Ngalabuka. Buka ngala. La ngifundisa leli thambo livuma ukuthi ngigobe ngiye ngancane angenza khona la ngayi khona mawungangicindezeli uyazi ngabulalana ngoba uzongiphula ngiyazi kahle ungikhapha ngithatha uzongiphula impela uzolwa nawe ngoba ngcono ngigobise ngiyele nami la kuvuma phi kuyavuma. So sakhiwe sabana lento bazali lento isho ukuthi sifanele sibe nale backbone sibe upright. Sibe nokwethembeka sibe qotho. Asakhiwanga bazalwane safana nale nunu evuka lamawuthela amanzi lokuthiwa yi-Ethel. Umnyundu. Awayisho-ke ngegama lesizulu. Umnyundu. Uwa ngapha. Ungawushaya ifinga umnyundu uthi la udedele umnyilile umnyundu uyele njani yawo uqaqelele isifo ukuthi uzofile ngoba wona uguquka sonke isimo umnyundu asakhiwanga sayilezo zinto. Ungabi njalo mzalwane. Yimala umithi mana la umi khona. Unganyakaziswa kodwa qonda lapho uNkulunkulu ethi iyakhona. Sinalomthwalo njengamaKristu wokuma la kufanele sime khona singagotshiswa kodwa sibheke lapho uNkulunkulu ethi sibheke khona senze lokhu uNkulunkulu athi sikwenze bazalwane. Ithi ngiqedeke ihlobo zikaNkulunkulu. Amen. Ngiqede ihlobo sami. Mawubuka lengxenye yeyikhala esuka kuverse 13 hlomani zonke ikhali zikaNkulunkulu bembe namandla okuma nokuzabalaza nithi senilwile nafeza konke nenze njani nime athi uPawula hlomani ikhali zonke ayibale ayibize ngamagama ikhali okufanele amaKristu azenze njani ayihlome ezinye zalezo ikhali uthi iqiniso ezinye zalezo ikhali uthi inkemba kamoya eyizwi likaNkulunkulu elizoba namandla ukuthi ngalo masiliphethe sishaye siphule silimaze siwise yonke into engama phambi kwethu bazalwane. Funde incwadi yabaseRoma sahluko 10 verse 4 no verse 5 kule ngcenyana le ngcenyana ngoba isiphetho somthetho hayi 2 Corinthians chapter 10 verse 4 no verse 5. Wena ufitho ngoba izikhali zethu zokulwa kasizo ezenyama kodwa ngaye uNkulunkulu zinamandla okubhidliza izinqaba ichitha izizilo nakho konke okudesileyo okuziphakamisela ukuthiyana nokumazi uNkulunkulu namacebo onke siwathumbela ukumlalela uKristu. Izikhali zethu esizihlomile kusho lo mbhalo izikhali zethu esizihlomile akuzo ezenyama. Asihlomile ngombayimbayi asihlomile ngo-AK-47 asihlomile ngama-10 grenades asihlomile ngo-G5 asihlomile nangalo kunye nawo kwaziyo kodwa sihlome ngani ithi iBhayibheli ezokomoya sihlome ngezikhali zokomoya izikhali ezinamandla
okudiliza inqaba sichitha konke okumelene nokumazi uNkulunkulu sithumba onke amacebo okumelana noNkulunkulu sidiliza zonke inqaba noma ngabe beyingakanani uma zimelene nokwazi ubani uNkulunkulu sithumba konke sikuthumbele kulaleleni ubani nazi ikhale sizele ngahlomi ngo-hand grenade ngahlomi ngo-AK47 ahlome ngezikhali zokomoya siyilwe lempi yebo la uthe udlala seseshemula sometimes uyadingeka ukuthi mase silwa lempi nobuso ukubona uthi noma ubheke ebusweni ubone ukuthi manje sekunjani manje awukwazi ukuhleka usempini baba awukwazi umamatheka usempini there is no kiss no hug masisempini ngoba siyalwa lana sesende ligama siyalwa ayiyalwa sizokulwa futhi uzosibona nasebusweni ukuthi bayalwa uzozusho ukuthi ayibabi so wena ayinayithi sibonile siyalwa usibonile ukuthi babi ayiqiniso sempini futhi nawe usubonile ukuthi hayi bayalwa ngimbone noma ngimbheka hayi seshintshile ngithemsweni banjani hayi bayalwa usho babukhozo uTomi wasukume emhlanganweni wathi hey uxolo uvela bheke le akusho mina kusho babukhozo uvela bheke le uyabona maye kwabheka le wasekunjani ke manje usamshika-ke kuloko ngangekho emhlangano angazi umuntu wakuthiwani kodwa lo wethu wezobabukhozo esho lokhu ngoba masilwa abazalwa akuzufihlakala ukuthi siyalwa awuzuma ngalo awuzukuthi uyalwa naye awuzubuza lokho uzoyibona ethi hayi hey uyalwa lo ulwa ngempela futhi mumbi ngisho umbheka ngoba unjani sisempini bazalwane sisempini sifuna ukudiliza sifuna ukuwisa sifuna ukunqoba konke sifuna ukwehlula konke okumelene nokumazi ubani uKristu sithumba konke okunamaqhinga akhona amaqhinga ayasetshenziswa setshenziswa nezikhethana zokudla iy'ntumbane ngoba abantu basempini thola sewuthola iy'ntumbane iy'ntumbane zamakabishi ngoba kuzoliwani singamtholani ake sihambise lezi y'khexana sihambise laboshekhanyana somzama sibone ukuthi asizukumtholani sizayidiliza lezo zinto sayinqoba lezo zingane bazalwane ngeqiqi asimene eqinisweni simene bazalwane eqinisweni iqiniso lethu liyabiza lidinga thina ukuthi sinikele ngenyama yobani yethu ukuthi sivikela leli qiniso noma ngabe siyafa sizofelani iqiniso ngeke silidayise iqiniso ngekhexana zokudla asizodayisa
ngoba abantu babekhohlakele bajika banikele kakhulu kade benganikeli ola lonke bathande manje banikele kakhulu bone nezinto bongayiboni hayi engathi banothando uqale nini ngoba lokhu sinabo nje abanalo lolu thando angisho ngisho insukwini ngathi hey uyabona umuntu owanikela enkonzweni le esiyikho wanikela ngo-10,000 hey fanele uphile uphinde futhi very soon angakuthathi isikhathi eside usaphinde anikele futhi ngomunye 10,000 ngoba manje abe late ukunikela kuzobe kuprove ukuthi lo 10,000 ayonikela ngawo wayeyothenga yazi lento ayothenga mana manje engakanikeli ngo-10,000 ngoba lento ufuna yenzekala isheshe akayenze masinya ayisheshile futhi ayifake imali ibe sebhasini ligcwale ibhasi lihambe ngoba mangenze konke lokho masinya uzobe sefana shethu wayenzani ngaleli bhasi khuluma amaqiniso angambezwe lutho adindilizile nje awagqoka ngishini nabukeli yangizwa manje ayidindilizele nje awagqoke lutho asiqedeke bazalwane ukuze silwe phumelele empini impi kaNkulunkulu bazalwane inempawu ebonakala ngayo uma ufuna ukubona ukuthi obani abasempini kaNkulunkulu khona bangalwi noma bangavatha bazalwane amasosha ane-uniform noma bangayiphathi ikhala amabhayibheli namacilongo nani baza amacilongo amanye baphathe nangamafoni baphathe zonke inhlobo enkulu la befunda khona bona bafunda ngokuhlukile kunokaculu kulu safunda ibhayibheli kube kuphela bona sebephethile uhlobo lwabantu bakaNkulunkulu luyabonakala bayaziwa abantu bakabani awuthanda uzima ufuna abantu bakaNkulunkulu ubabona ngani buka la mhlale phansi incwadi yabasefe incwadi yesambulo sahluko 6 buka la mzalwane incwadi yesambulo sahluko 6 verse 1 no verse 2 lapho livula olunye lwezifamu ezikhombisa ngezwa esinye sezidalwa ezine sisho njengezwi lokuduma sithi woza ngabona bheka nanto ihashi elimhlophe lohlezi phezu kwalo ephethe umqalo wanikwa umqhele waphuma engonqobayo lokuyokunqoba. Okay, fundele futhi chapter 19 verse 11 qede mzalwane yayiphuthuma yakusisambulo ngase ngibona izulu livulekile bheka nanto ihashi elimhlophe lohlezi phezu kwalo obizwa ngokuthi othembekileyo noqinisileyo uyahlulela alwe ngokulunga ya uma uNkulunkulu ephuma izinto zakhe njengalokho evela kulolu phawu lesithupha amini la ku chapter 6 kuvulwa lolu phawu kubonakala ohlezi phezu kwehashi engonqobayo futhi engonjani oyakunqoba. iBhayibheli ikhombisa uKristu esempini elwa nezitha zakhe elwa kanye nahamba nabo abangabakhe impela hayi abangabakhe ngegama. Bona mase sikhuluma ngabantu bakaKristu sikhuluma ngabangabakhe ngempela uKristu hayi abangabakhe ngegama.
awuthi ungaba yi-Church of Christ nje bese kuthi usungokaKristu. Awuthi ushinteshe mawuthi uyi-Church of Christ. Yebo sana. Ushintshe efanelekile mawuthi uyibandla likaKristu. Kodwa kuphelele egameni lokuthi ubizwe ngokuthi nje uyini uyi-Church of Christ. Bese uba yinomini under this banner ethiwa yini bazalwane i-Church of Christ. Ube noma yini wena. Phela nje kusala igama uthi yini wena. Isonta lapha e-Church of Christ. Sonta lapha. Phela ngani umuntu nje owazi ukuthi isonto leli i-Church of Christ owakhona ayipheleni lapha indaba ithi uKristu ulwa nabakhe abanjani. Uyabona kuchapter 19 verse 11 ushaba kaKristu ke manje abanjani labantu ababizwa ngokuthiwa uKristu unqoba nobani bazalwane nabakhe abanjani laba bakhe. Uthi verse 11 abathembekile abaqinisile abanjani futhi abalungileyo nempawu ezintathu ekhombisa ukuthi laba bangabakabani abakaKristu ulwa nabo uzonqoba nobani nabo abami naye uKristu sikhathi sonke ukuze babonakale benoKristu. Nanti uphawu olubehlukanisa noma ungaphatha okuphethwe yibona noma ungakusho okushiwo yibona noma ungakwenza okuthile okwenza awubona noma ukuphethe abaphethe abantu baphatha amabhayibheli nje bese baphethe ngoba amaKristu benze njalo ngoba bephethe amabhayibheli baphatha ibhayibheli umuntu nami ngi-Church of Christ. Angibona sengalithatha nangisibekebeke mina Church of Christ. Ngilongo ngikhuba phala sesibekebeke. Kodwa unjani umzalwane awuthembekile awuqinisile awunakho ukulunga nesibekebeke sakho. Yebo ngoba bakaKristu babonakala ngani bazalwane nesibekebeke babonakala ngani bazalwane ngokwethembeka babonakala ngani ngeqiniso babonakala ngani ngokulunga noma ungakhuleka ukhuleke njengengelosi khuleka ukhale sesibonile thina imkhuba futhi sasibona umuntu akhuleka khale umuntu ekhuleka akhala uzothiwa Nkosi yami hayi ngempela kodwa bamenzani ngempela bayazana lamuzwa sekhala nasemkhulekweni bamenzani kodwa Nkosi yami uyakhala manje emkhulekweni akukhona ukukhala yakuzamzalana akukhona ukukhala yekukhala singiqinile yekukhala sethembeke yekukhala simbe kulungeni yeka lento yokukhala sukhala khalela ngempela awungithelele sukhala Tunokuthembela tungazukhale khalela yeka lento sibuyele phi manje ekwethembekeni sibuyele eqinisweni sibuyele ekulungeni ukuze silwe simi noNkulunkulu sinqobe noNkulunkulu ngoba bazonqoba yilabo abazothembeka bazalwane
Nyango. Yabona nje basile group. Leli dlanza. Njoba sileli dlanza. Njoba sileli dlanza. Akuzuthi ngoba siyidlanza la. Bese sikhambe sincingo kube khona la sotsindezela khona vula ibhobo. Mabuzi ngangena la sikuthambisele. Ngoba ngakela ucingo saphakamisa kunesibhobo ngangena la. Asizuvula sibobo thina. Nyangizwa. Akuzuvulwa sibobo. Uma uyahluleka ungena eqinisweni. Lishephe kwa next door. Uma liyakuhlula iqiniso lifune kwa next door. Samzothola khona lelo sifunayo. Ngoba lenzekani la? Uma liyakuhlula. Asikuvulela sibobo. Asikukwenzela lula. Yabona nje imibandla ehlukene nje bazana. Izoni nezehluleki zithola ithuba zenza i-flow crossing day and night yaqoqoma uthi behlezi la namhlanje uyambona nawe bayedelela futhi laba banenthando Ego, ivulekile lento njengoba kunjena nje bayazogoma abantu bayehla bayenyuka. Yenza lokho uthanda ukwenza. Yenza lokho uthanda ukwenza. Kodwa thina sinasibhoko. Asinasibhoko thina. Into ezodingeka yini? Iqiniso. Into ezodingeka ukubethe. Into ezodinga ukulunga ukuze sime noKristu silwe kanye noKristu sinqobe kanye noKristu ngoba leyi no matter what kufanele inqobe noma ngabe ubizani le impela ukuthi yenziwe njani bazalwane inqoqwe izonqotshwa nabaningi noma sinqobe naba ingosani kodwa izonqotshwa lezi ayizudeterminishwa ukuthi sibaningi kangakanani osesiqale wasibiza ngedlanzana hey siyabonga ukuthi usesibonisa idlanzana kodwa lezi soyinqoba siyidlanzana ngoba somaphi bazalwane somaphi nasi into ezoyinqoba ngayo asiyinqoba ngokukhulu ukuthi ulwa kangakanani ningangetheli bazalwane nyangizwa ningangetheli ningadali longe sokukhona umculo lento sisayenzela sisayinqoba kodwa sithembe wena thembele wena ube wena eqinisweni wena ungasemntana namzi awuwamela lelo baba wena mzalwane uzoba wena onjani othembekile wena ngisho wena uzoba seqinisweni wena ngisho uqobola uzolunga ngoba nempi noma kanjani fanele sinqobe kodwa izonqoba lolu hlobo lwabantu yabona masima kuleyo ongenakho lokhu uhamba uzoshiya ungenakho uzothathisela sakawela ngoba kanakho yabona ngale onalokho ula inyanga uzongena ngoba unani uzolibona umhlangothi afanele kulo ngoba yenulwa ngalezi zinto kodwa ongenazo lezi zinto uyalibona futhi uhlangothi
afanele ayokulwa kuphi kulo usebonile ngeke ngiphumelele mina anginazo lezi zinto sempini bazalwane sempini asimeni iqiniso asimeni iqiniso izitha zethu ziyazi ukuthi maziwise abashumayeli njengoba sezidlela amahlanga zisho kanjalo zithi make zawisa abashumayeli zovele zidleleni okusezise amahlanga umkhankaso lomkhulu manje owoqumba phansi abashumayeli bese singene emahlangeni nivuma kanjalo nini zowadlala kunina amahlanga nivuma kanjalo zowadlala amahlanga kunina kufanele bekhonishwa lini hayi over our dead body nginazi ngisho njalo mina ngase nikutshele nginazi ngisho njalo over our dead body so what over our dead body yebo mina nginazi ngisho njalo angazi la ukuthi so what does feel ngitshele impilo ngihlale phansi zifuna ukungixabanisa nomngami izitha ngikhatha nomngami ngoba siyazi ukuthi uma bengakhathwa nomngami zobe zingibambile bese zingiphuka yena sengolandela ngemuva hawu maphele izitha zethu zifuna lokho izitha zifuna ukungiqumba phansi ngokuthi zithathe ibanze transport khona ngosala ngedwa bese ngilandela ngemuva bazalanene la emva kwabo zifuna lokho izitha zethu yilamahlanga ezifuna ukwadla so ufuna niqine bazalwane ufuna niqine bazalwane ufuna ngiqine edyaneni room ngoba kunomnyango ongenayo ubamba umnyango edyaneni room ngibambe kanje umnyango edyaneni room angizeli lutho la wena mabambe kitchen ngoba mina ngibambe angikwazi ukuyibamba mangifuqa kakhulu edyaneni room zijikele ekitchen zongena ngazi bamba nawe ekitchen ubambe ngathi ubambe mina edyaneni room zibuza ukuthi mangaka amadoda ala endlini ngoba sesifushe edyaneni room akuvuleki nasekitchen akuvuleki kusho ukuthi khona indoda esekitchen khona enye esedyaneni room ngoba labantu abangaphakathi nomama uthi over ama-dead body nomama usho njalo kitchen uthi no over my dead body abantwana bami emafasteleni wengane bacabami bambane emafasteleni ngoba masesituleka isitha edyaneni room sesituleka ekitchen siyemafasteleni akakho umuntu ozomala endlini asotobale ngathi ubambile uma edyaneni ubaba edyaneni room ubambile uma ekitchen hayi thina sozo mabeqele hayi bo zangena izitha yimani akukho umuntu akamele ngenyawo endlini sonke umuntu akamele omncane omdala ongaka amiwe
ingane zethu ziyathengwa manje gijima ama-SMS azothenga iy'ngane zethu ulimi olukhulunywa yimeda nenduma kasalukhuluma umeza ngale ekameleni la imbose khona ngengubo efofoza khuluma olunukile lapha la ifofoza akhulumi njengameda akhulumi njengonini ekhithini khuluma enye into sihlezi nenyoka endlini ekhuluma nezitha yathengwa iy'ngane zethu mabili amabandla amanje endlini khona ibandla labadala khona ibandla ley'ngane mabili manje amabandla endlini khona ibandla ley'ngane phuma ekamelweni esikodwa ngathi bona iqiniseke kakhulu babayi ngibizwa kanjalo ekhaya kuthiwa ngubabayi anginamahlonike ngalokhu ngiyakuthanda ubabayi kodwa ngasengiqiniseke kakhulu babayi sengiqiniseke kakhulu khona ulimi alikhuluma ekamereni khona into ayitshela ekamereni uphuma naye ekamereni uzongithambisa ngoba semangaka amabandla manje hayi bazana siqineni yohwana ngane zethu mani hayi bajaoho alisincede bani alisincede iy'ngane zethu alisincedeni nkosi yami alisincedeni batabethu ake sibeni sebandleni elilodwa sonke silweni impilo eyodwa sonke siye ezulwini elilodwa sonke Lake silweni bazalwane. Silweni. Silweni. Yabona ukuthi nawufana lolu. Yebo? Hayi ngizokubuza kakhulu. Sengizonisheka ubuso. Yebo la, sengizomana ngibheke ubuso. Niyalwa ngempela noma nine-smiling face. Anzalwane ngiyabonga ngiyabonga kakhulu inkosi inibusise. Amen.